Guys, please subscribe and help the channel get to 90,000 subscribers. Welcome to Ama-Fans Wethu TV. It's the AFCON qualifiers. Bafana Bafana 5, Congo 0. I'm joined by the best chairman in the world. Tibos, ama-fans wethu mfowethu. Unjani nje? Abalandeli base South Africa bajabulile. Kuthi akithi yowe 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 yowe. Yowe! South South Africa. Africa! Yowe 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 yowe. Shota nge-crowd, shota nge-crowd, chairman. Eish. Ya uyabona what can I say, Tibos, makuso uBrumo mfowethu beno Herman Mkhelele no Calvin Johnson. Uyazi bangikhuluma ngobani lapha? Ngifuna ukuthi kuwe ube nenhlanhla engandelwe nobubane uBrumo. Ukuthi angazi umama mayincela encelise. Azoncela nengane ezithwase zafundiswa zagraduate kwi-Orlando Pirates Football Club. Ngikhuluma ngoMkhelele. Ngikhuluma ngoCalvin Johnson. Ibona abasekela leya ndoda. Bona ba-assista our national coach uBrumo. Abantu ke laba bayazi igame. Makuso ngehappiness enginayo. Yes, Chair. Bafuna ukungireminder isikhathi sika Clive Barker. Awundizana, may so rest in peace. Clive Barker. Ondizani bafana bafana. Uyabona ayikho into emnandi njengoba ukuthi uma ubukela iqembu lesizwe lenze sure ukuthi liyawina. Lenze sure ukuthi liyawashaya amagoli. Without fear or favor angiyibonge iSundowns ukuperforma kwayo eAfrica iphinde iperforme kuPSL. Lama results amahle kanje esesiwabona ecountryini. Away and home. Salute Sundowns. Ibhodwe lenu nalipheka lavuthwa sisaphakana namhlanje. That's why ubona neParis iye ya adjuster. Uyabona manje ukuthi abafana abancane bathi president Yama 2000. Yama 2000. Bheka umfana omncane ukuthi ukhululeke kangakanani eSouth Africa. ISouth Africa is a blessed now. Ngokuba nabadlali abafana nabo Lebohang Mofokeng. Mofokeng, yes. Abafana abancane bheka umfana obefunwa njengenyama eSouth Africa. Ubani? Nase Africa. Ubani? Ubathi uApho ubani? Appollis. Appollis. Ubheka uAppollis ukuthi wenzani. Top. Bheka uAppollis ukuthi wenzani. Top. Ngingamvalela ngingamvaleli ngaphandle. Ubani? One and only engine yase South Africa. Ubani loyo, chairman? Umdlali owaya owayedlala uyabona mfana namhlanje kumele azi ukuthi make wabheka ama fans wethu eze ukuthi uJwaka umpha iphi nickname. Lo mfana bathi umkwena ku Sundowns. Tebogo Mokoena. The one and only South Africa Dunge Johnny Miyeti. Umuntu owayazi ukuthi ibafana bafana kumele iwine because of umidfield azodlala. Umkwena ukwenze konke and usaqhubeka nokwenza. Ngake ngasho nabo esikhathi sikise Ivory Coast sihlala ukuthi umkwena uyithathe i-country wayibeka la. Emahlombe. Yeah, wayibeka la. Wathi ngiyayithwala ngithunyiwe eSouth Africa. Kwathiwa bathi bayifuna injabulo abalandeli. Na namhlanje wenze kanjalo. Wathi siyafuna ukuya eMorocco. Ayikho kenye indlela. There's no way eyokuthi siye eMorocco ngaphandle kwewin. And then leyo win kumele sithathe kuphi? At home. Ngoba emazweni awazi ukuthi uzofika utreatwe kanjani. Kunjalo. That's why ngithi ibhola abasifezele lona abadlali beSouth Africa brilliant. Bese ke ngibuyeke phela ngoba phela mina ngumlandeli eTibos. Buya che. Sengiyabuya ke manje ngizoncoma. Ubani? Ngiyasalutha futhi. Kubo bonke abalandeli baseGqeberha ebebephume all out bagcwalisa istadium. Yebo che. Ibisi isimvela kancane kakhulu ukuthi emakudlala bafana bafana sibone that good attendance. I salute all supporters kweGqeberha. Ngithi hayi niyenze iSouth Africa nabebebukele kwamanye amazwe bafisa ukuthi nabo Kwangathi bakuthiwa bebedlala lapha kubafana with Eish. full capacity, yes. Injabulo igcine yenza that few supporters bajumpa bangena ngaphakathi. Kwabonakala ukuthi ngoba phela ibhola selinamalo thizeni and nama traps akhona. I don't think umlandeli laba abalandeli abawu2 bebesebenza sobonke songaze kube tense kangaka because the supporters was be joining celebration. Yes, chairman. There's a difference. Abalandeli babengena egroundini belwa for safe of the players. It's a war. Abalandeli beseke belwa should be i safe security, protect ama players and management. For celebration, I think kumele nje babakhiphele ngaphandle, babuye kudlala, continue, because Hey, that is the happiness. Yeah, but because amanye amazwe, they are always in trap. eSouth Africa ngibone enye ipolitiki engicabanga ukuthi ilontshwe u-association waseCongo because ukubona leya two supporters bengena becelebrate nama players we South Africa, but it was not all the real danger because it was a celebration. Chairman. Yeah, if wa bekunento ebeyitense bengene ngaphakathi belwa, bengizosho ukuthi hayi, Hlukile. Yeah, should bekwama hooligans, yeah, but benge was not fighting but was celebrating. Bese ngibuye ngize la ngithi kune language edume kakhulu eCongo, angazi noma uyayazi. eCongo kukhulunywa iSwaye. Yebo, chairman. Soyez, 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 soyez Congo. Soyez Congo. We as a South African, soyez Congo. Ici, soyez Congo. Soyez Congo. Soyez. Kusho Soyez. ukuthini lokho manje, chair? Ilanguage yakhona nje, soyez. Manje nafuna bazi ukuthi u5-0 ke la eSouth Africa. Ngeswaye sabo bazoyibena bayikhulume bayimne, bese ngixolise komunye umngani wami waseKongo, and then uphinda abe i-first aider lapha engitohoza khona. Hayi, not bay uyi i i zombizana yimini i-first aid, yena uyi ngireporta kuyena, uyi safety. Yeah, uyi safety, mina I'm a first aider, of which is a Congo man. That's why ngisengaza boswaye. I know ukuthi today umoya wakhe wephukile after le game. Yebo, chairman. And then I told them ukuthi at Congo they are eat dog meat, dog's meat, that side. Serious? Yeah, serious. Badla inyama yenja. And then I told them ukuthi thina la South Africa inja is just i-bodyguard for ekhaya, idla amagundane, uyigijimise inyamazana, but kubona is a serious meat. Mabebona inja babona into ekumele nje impela bayi-enjoy their meal for special meat. And then Elijah, my friend, sorry, you have to respect amadlali, we have to respect association wase South Africa. We've got all a kind of talent la eSouth Africa. Welcome sir ngo 5-0. Ungangixhamela emsebenzini ungikwatele. You have to accept lose, baba. Cela man of the match, chairman. One and only, without fear or favor. Let before ngokunikeza man of the match, let me congratulate ugoalkeeper wethu and at the same time captain, ucaptain wethu Williams udlala as a big, big, big role kule national team yase South Africa. Mayidlala i big role, so they are remind me uma nga uSenzo Meyiwa take over kuKhune, uye wayiqoqa ihappiness, wayibuyisa ihappiness yabalandeli. Unfortunately, ngesikhathi esibi, mangikhuluma so ku October, kuyinyanga vele uMeyiwa adlula ngayo, ngithi my hero Senzo Meyiwa, my soul rest in peace. Continue mfana, ulwe until ngelinye ilanga sibone ujustice yase South Africa yazi ukuthi wawu goalkeeper, u captain wesizwe, bakuhloniphe lokho ukuthi udlale a big role in the football of South Africa. I will never engithole ukuthula nokuphumula uma nga iSouth Africa isadlala ama mind game kanje. Abakunikezanga that full respect ukuthi you are representing i-country ngothando nangoba umholi oqotho. Yeah, angibuyeke ku man of the match. Our man of the match is one and only Mkwena. Teboho Mokoena. The Dunga, the John Moeti the second. John Moeti Dunga. Oh, John Moeti the second, uDunga wase South Africa. Sure, Chair. Yeah, uyena uMkwena, yena man of the match yami without fear or favor. Since esayibambile kule midfield weBafana Bafana, ama results wonke eza kahle. Ngiyabonga, Chairman. Thank you very much. Thank you, Chairman. Hola. Chairman.